Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Bantu besifazane nonke thatha lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele phambili kwabanye abantu besifazane. Namuhla ngifisa ukukhuluma ngokubulawa komfazi. Njengoba ngeke ngafika ngazokhuluma ngokubulawa kwendoda. Nomfazi naye uyabulawa ngendlela eziningi ezahlukene. Uzokhumbula ukuthi kunezinto ezigunyaziwe kubantu besifazane ukuthi bazenze. Uma uzibuka lezo zinto endulo zazingenziwa. Uma uzibuka lezo zinto ziyasibulala isithunzi one somuntu wesifazane. Nobufazi kumuntu wesifazane ziyabulala. Ngelinye ilanga mhlambe sokwesichaza ukuthi yini umfazi. Umuntu wesifazane onobufazi umuntu onjani. Lapho sobe sicobelela insizwa ezisazoganwa. Ngoba insizwa zakithi kubalekile ukuthi uma usuganwa ukwazi ukuhlunga ikhono. Ungathatha umuntu ekufana ngabe ujola naye umenza umfazi. Kuthi ekufana ngabe umenza umfazi bese wena ujola naye. Kubalekile kakhulu ukuthi uma uzothatha umfazi ukwazi ukulihlunga ikhono. Ukhethe kahle. Uthatha umuntu ngempela onobufazi sododisana ngelinye ilanga. Kunezinto eziningi abantu besifazane ezibadicilela phansi ezibenza ukuthi ubufazi kubona bungabibikho. Ngikhuluma ngomuntu osuke esayintombi nomuntu osuke eseganile. Umuntu wesifazane osuke esayintombi uyakwazi ukumbona ukuthi lo umfazi wakusasa lo. Nomuntu wesifazane futhi oganile uyakwazi ukumbona ukuthi awumfazi lo ophelele. Intombi uyibona ubufazi ngezenzo zayo nangemfundiso esuke izifundiswe umfazi oyizalayo kunina. Ubone ukuthi lo umfazi lo umuzi wakithi ungakwazi ukuvuka ngalo. Uyakwazi futhi ukuyibona ukuthi akuyena umfazi lo. Ngoba uyabona ukuthi imfundiso ayikho. Unina wayo uhlulekile ukufundisa. Manje ke bafowethu nodadewethu ngifisa ukuthinta kakhulu kulezi zinto lezi ezibulalayo ubufazi kubantu besifazane. Kunesisho sithi ihlonipha nala ingayokwendela khona. Okusho ukuthi intombi uma ihlonipha nala ngayokwendela khona lokho nje kukodwa kuyasikhombisa thina izinsizwa ukuthi lentokazi le ifundisiwe iphuma ekhaya elinemfundiso. Hayi intombazane engahloniphi. Mawubuka enkathini namuhla amantombazane amaningi awahloniphi 1 awadlihloniphi 2. Lokho kukodwa kuyamveza umuntu wesifazane ukuthi ubufazi kuyena buyinto engekho ngoba uma ungenayo inhlonipho nokudlihlonipha umuntu wesifazane awulifanele igceke lomuzi wendoda. Kubuye kuzoba indlela yokugqoka. Yebo ngokwesintu intombi mayibhinqa ihamba ngezinqa ngokwesintu. Futhi intombi mayibhincile ihamba ngezinqa. Akwenzeki lutho ngisho ensizweni ibuka ubuhle ngoba into vele leyo eyimvelo. Kodwa uma intombi izoqebheza ifaka isiqephe esincane igqokise kwamahosha igqokise kwanondindwa ila ubona khona ukuthi imfundiso ayikho la. Ngoba baningi abantu abathi endulo okanye uma intombi ibhinqa ihamba ngezinqa. Ingoba lokho kuyimvelo akekho umuntu ongadlwengula intombi ebhincile akekho. Ngoba leyo nto leyo iyimvelo vele. Kodwa uma intombi izoqebheza ishaya isikete esincane esiveza amaqheze ezinqa isuke isibukeka njenganomahosha. Kulula ukuthi lapha inukubezeke ngoba indlela egqoke ngayo igqokise kwamahosha. Kodwa uma ibhincile ayi yabona mayibhincile ngeke akekho umuntu ongadlwengula intombi ebhincile. Kodwa egqokisa kwamahosha embathwa umoya obuhosha kulula ukuthi inukubezeke. Esisho ukuthi ke kubalekile nasebazalini
ukuthi ingane bazifundise ukuthi azingagqoki izinto ezizigqebhe, izinto ezavela ngomahosha. Kodwa bangazinika imvunulo, zibhinqe zivunule imvunulo yesintu ekwazi ukuthi intombi mayibhincile iveza amaqhezi ezinqa ifake nje isinene kuphela ihambe ngamabele. Akunankinga lokho ngoba kuyimvelo yethu thina abantu abampisholo. Ngisake entombini la ekhandwayo ukuthi kusasa ikwazi ukuba umfazi, ukuthi kubalekile ukuthi ifundiswe ukuhlonipha. Ukuhlonipha iyona into enkulu kakhulu. Ukungahloniphi kwabantu besifazane enkathini namuhla kuyabulala ubufazi kubona. Angiphathi ukubona owesifazane oganile, kodwa indlela agqoka ngayo umehamba ugqoka into eveza amaqhezu. Kuyihlazo elikhulu ukuthi umfazi oganile agqoka into emveza amaqhezu. Kuyihlazo elikhulu lokho. Uma kuukuthi wena umuntu wesifazane ufundiswanga kini ukuthi uma usuganile akufunakala ugqoke into ezokuveza amaqhezu. Kufanele wazi namhlanje ukuthi leyo nto iyihlazo elikhulu, iyichile esizweni, iyichile emphakathini, iyichilo ngisho egcekeni lomuzi oganele kuwona. Ngokwasendulo iyona into eyenza ukuthi ukubhinqa kwentombi nokubhinqa komfazi kungefani. Intombi ephelele emhlophe, ukubhinqa kwamaqhezi abasobala ngoba intombi emhlophe, inkosazana emhlophe, akunankinga iveze namabele. Kodwa umfazi oseganile wayewafihla amaqhezu, wayebhinqa isidwaba. Umfazi oganile, hayi lento ukuthi abantu besifazane kuthiwe noma ngagqoka ibhlukwe umuntu wesifazane oganile. Leyo nto leyo iyabulala ubufazi kumuntu wesifazane, ukuthi umuntu wesifazane uzogqoka into emveza amaqhezu eganile. Ifuneki leyo nto leyo. Kubalekile ukuthi abantu besifazane nabo bebodwa bakwazi ukufundisana iqiniso. Bungabulawa ubufazi kumuntu wesifazane. Uma uzazi nje ukuthi usuganile umuntu wesifazane, kubalekile ukuthi wazi ukuthi wena indlela obukeka ngayo usayintombi akufanele ubukeke ngayo usuwumfazi wakomunye umuzi. Awusagqoki wena into ozothi mawugqokile ubonakala amaqhezu. Akusafanele. Wena kufanele ukuthi uhlonipheke. Angifuni ukuthi ubhinqa isidwaba. Vele lokho kuyisiko lesinto ukuthi umuntu wesifazane ubhinqa isidwaba, awuhlukani nesidwaba. Ingakho kukhona isisho esithi insaka vukela umchilo wesidwaba, ngoba leso sisho leso sasungulwa ngezigameko ezithile zomuntu wesifazane. Umelala isidwaba uyasibeka, mevuka ekseni uvukela kusona. Insaka vukela umchilo wesidwaba, uthatha isidwaba asibeke okhalo abopha umchilo waso. Njalo mevuka ekseni uvukela esidwabeni afasa umchilo. Kwase kwakheka leso saga leso kanye leso sisho leso esithi insaka vukela umchilo wesidwaba, isisho leso. Kwabe sekwakheka leso sisho esisho ukuthi ke indlela umuntu wesifazane oganile agqoka ngayo akagqokisi kwentombi, ngoba uma egqokisa kwentombi ubulala ubufazi kuye, ubulala ubufazi esizweni, ngoba kuzoba khona abantu abazobukela kuyena. Umuntu wesifazane oganile akagqoki into ezoveza isifuba, aveza amabele. Lento abayenza abantu besifazane ekuthiwa ama cleavage ayenzeki leyo nto leyo. Akufanele ukuthi umuntu wesifazane enze lokho. Siyazi ukuthi kukhona insizwa esezahlulwa, zihlulwa abantu besifazane ababaganile, abazovele bathi mina nginankinga owami uma efaka ibhlukwe, akunankinga owami uma egqoka into eveza amaqhezu. Ingoba vele sebavuma ukuthi babehlula. Uma nje uyinsizwa kubalekile ukuthi ukulwela ukuthi umfazi akwehlule okanye umuntu wesifazane akwehlule. Musu ukusaba ukumtshela umthetho, ngoba okhokho bakho bazokulanda, bakulandela ukuthi wena uyahluleka ukubeka umthetho ekufanele ukuthi ubeke. Umuntu wesifazane kwadala ukuthi udinga ukulawulwa ngomthetho, ngoba umuntu wesifazane uyefana nengane. Kubalekile ke insizwa zakithi ukuthi nathi singavumi izinto esibona ukuthi zizobulala ubufazi ebafazini bethu. Ukuhlonipha abantu besifazane iyona into ehamba phambili, iyona into ebalekile kakhulu. Uma usuganile bukeka njenganomfazi, ube nesizotha nenhlonipho nokuhlonipha.